Njengoba abantu abaningi besaqhubeka nokuhaqwa ubhubhane lwesifo i-COVID-19, uhulumeni umatasa nohlelo lokusabalalisa imishanguzo okulindeleke ukuthi liqale ngabasebenzi bezempilo. KwaZulu Natal SACP ithembe kahle ukuthi lolu hlelo luzohamba ngendlela efanele. Bakhathazekile ukuthi abantu abahlwempu nabasezindaweni ezisemakhaya yibona banganakwa. No, there's very little that we know. That's why we said there is a degree of secrecy of how the government intends to roll out vaccination of the nation. Okunye bakudingidile ukhetho lohulumeni bezindawo. Amakomanisi axwayise ANC KwaZulu Natal ukuthi uma nje lolu hlelo lokuqokwa kwalabo abazongenela ukhetho lungahanjiswanga ngendlela hayona engase izimele. Abanye abaholi be-SACP bakhetha ukuthi bangenele ukhetho ngabodwana. We said, should there be a situation where candidates are imposed on the community, we are not going to agree with the ANC. SACP iphinde yazwakalisa ukukhathazeka kwayo ngongasebenzi kahle kwabanye omasipala esifundazweni kanye nokwantuleka kwamanzi ezindaweni eziningi KwaZulu Natal. Indaba eSABC ngo-Iindaba eThekwini.